Wangena ngengcuzula nje ofisini lami. Wende njani? Musi bengithi kubhalwe kwaconza musi lolo kula. Noma usakwati kufundza wena. Ungibhalele iletha ukuthi uyangixosha emsebenzini mphathi. Aha, awusadingeki la. Service yakho it's enough. Asisayidingi. Ngabe ngenteni mnumzane ngoba phela ngisebenzela enkampanini mina over 10 years. Emina sovele uyangixosha nje ngephandle kwesizathu. Ngicela ungichazele mnumzane ukuthi ngenteni. Ngide isikhathi sekuchazelana nawe. Futhi lo 10 years lokhuluma ngaye awusebenzi la kimi. Nangithatha mina la nonke nasayina ema contract. Kukimi ke ukuthi ngirenewa i-contract yabani ngishiya yabani. Wena awusadingeki la nkampanini. Ngakho ngicela ngiphumele. Ngemizuzwana lembalwa. But this is unfair. This is unacceptable. Nathi thina mnumzane. I'm going to fight for this. Ungenwa ngumuntu wena, he? Ucansa ukula. Ucansa usemabeleni akini, he? Inkampani yababa wakho le. Lalela la, khala sami sicathulo la. Angangitshelwa nguwe. Awuba siyati ke ukuthi vele nawe le nkampani lena akusiyo yakho. And ibuka la mnumzane. Kusemhlabeni la. Ubowati ukuthi yonke into loyenta kulomunye umuntu itawubuya kusasa nakuwe. Lalela la ke sisi. Leli sondo lakho loligicitako la. Hamba uyoligicita le ngaphandle. Hayi la nkampanini. Ngithe ngicela ungiphumele. Get out.